Imphambi kwenu ngisebenza ngomthetho. Umthetho owezwe. Nomthetho wenkosi. Ngiyiphoyisa mina lenkosi, ngiyashadisa. Ngithule nje kunina wasemagconweni mina isibongo. Uyabuza ke umthetho. Lungisile Giza. Ukuthi njengoba sihlangene nawe la phelele kwami ebisini. Uyamthanda nomyeni wakho wakasibisi na? Uphinde futhi ubuze umthetho. Lungisile Mkhize. Ukuthi uyamthanda yini uVusi Sibisi na? Kwenya nabo ngibona ngabona bheke kwendlela uphinde futhi ubuze umthetho. Lungisile Mkhize. Ukuthi uyamthanda yini uVusi Buvungana Sibisi na? Baba na mama wangu ngadala ke mina.
Ngiyabonga kakhulu indlela okuhambe ngakhona umcimbi, ngigculisekile, ngijabule, ngiphatheke kahle. Abafowethu laba abashuthayo, Mtho, ngibonga kakhulu bafowethu indlela enisiphathe ngayo, ngendlela ehloniphe ngayo, nanokubuneke benu nje nokuthobeka kwenu. Noma sibone ukuthi siyanidinga sinidonsa kodwa beningakhathali nisibekezelela. Ngibonga kakhulu, sengazi ukuthi lokho kwenzeke namhlanje kungaba isibusiso emndenini wakaMkhize nowakaSibisi. Ngiyafisa abafethu ukuthi nangenilanga masinicela ukuthi nisebenzele, ningadikibali, nisibekezelele. Umsebenzi wenu muhle kakhulu, ngiyawujabulela futhi angingabazi ukuthi nosikhiphela amavidiyo amahle nezithombe. Ngibonga kakhulu bafethu company Mtho, indlela osebenze ngayo necrew yakho mfethu, ububekezela noma isimo sibheda, imvula engavumi kodwa buhlezi uhambula usibekezelele. Uyazi, uyabonakala ukuthi lo msebenzi wokushutha uyawazi. Imvamisa abantu abashuthayo nokushutha njalo kuba short tempered, so indlela ebenenza ngayo benibekezela noma sinidonsa ngapha nangapha, kodwa ngibona ukuthi anidini. Ngibonga kakhulu. Inkosi nibusise bafethu, ningathi ngingaphumelela ibhizinisi leni. Ngizocela ukubonga umndeni wami, umndeni wakaSibisi, abangani ihlobo ngokwenza umcimbi wethu ube yimpumelelo. Ngaphandle kwabo besingeke sibe lutho. Ngibonge uMtho necrew yakhe, inhlonipho. Ngicabanga ukuthi iyona into ehamba phambili, ulandela i-communication. Hayi, umsebenzi wenu uncomeka kakhulu, siyabonga kakhulu. Forever, forever will I die.